Rasta umkhondweni wena. Wathi nginganda kanjani? Ngithukile lapha ngibona abantu abaningi babukhomo engihlale ngibabonela kude ngitsho MK abayithandi. Abaningi abanye nje nqana ubiza amagama abo kodwa nje ngiyasho ngithi hey ufikile Mbalula ubone bamdwebe kanjani? Awubonanga ngizokusendela izithombe ubone uRasta ukuthi umdwebe kanjani. Wenziwa kanje ya kumuntu ohlupha inhlangano. Wenziwa kanje ngizofaka la nizobona nje isithombe ngizosi-uploada manje nizozibona nesikafikile Mbalula ngizosi-uploada nizosibona edwetshiwe lapha. Wenziwa into angayona ngathi ya umuhlupha inhlangano wenziwa uRasta ufuka umdweba same time uRasta. Okay ke babukhomo ke angasathi isikhathi sesinye complete ngisho ngigcizelele lo thanks bafethu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu futhi Madven. Siyabonga kakhulu xa unamandla. Nangu lapha yana umhlanga ngicela bafowethu ngiyacela futhi abakhona futhi nje 1-2 bafowethu mhlambe nje kuba mhlambe nje 4 minutes ukuze sifake laba ababakhona mase ngiyayivala phela mina ngibeke kwibusiness angithi kunama order abantu ekumele ngikwenzile manje ngilale nje ngikwenzile ukuze kuseni ama order abehamba siyalapha phela izifo lezoshukela mhlanga Baba khoma niyaphila kwi panel yonke na kwi comment section. Siyaphila xa unamandla njani kodwa? Hayi siyaphila baba. Ngihleli nama MK wodwa la eworkshop. Sisathatha nje umahabulo ke sizweni ukuthi kunjani ezweni. Kodwa izwe liyanyakaza kusi South Africa kuphela kunyakaza umhlaba wonke. Ayikho South Africa kuphela enyakaza. Konakele kakhulu. Silosiqhubekile nje sibancenga ukuthi hayi bafowethu wozani nali ikhaya elifudumele wozani sifake ndu X wo3 ama ballot ukuze sizokwazi ukuhambisa izinto kahle. Singakukho la siwa sincisheke khona amandla ngenxa ukuthi khona nabazazi akwazi ukuyiphilisa. Sisenalo umuzwa esasinawe ekuqaleni futhi sekuselinsuku ezincane kakhulu bafowethu asibekezeleni nje laba abaqhamukayo nezinhlamba zabo hayi indaba yabo siyobabona after i29 labo kodwa hayi ukuthi sobe silwa nabo ngalezo 20 after i29 sizobe sibuyisana ukuthi hayi buyani bafowethu esasikufuna yilokhu nesasikulungisa ilokhu nina ngenani ke la kulokhu esisikwazi ukukuzama sikokwakho izolo inkulumo kababuncamalala ibe inhle kakhulu ukuthi njengoba umkhonto uvukile ukho akulwelwa ukiwa eParliament kulwelwa izikhundla kuze kwazwane kudutshulwane ngenxa ukuthi nje kulwelwa uke eParliament kodwa la kulwelwa isithunzi somuntu omnyama ukuthi ake si exist nathi ke ezweni lethu sibe abantu ababalekile why sahlale sisemuva njalo sihlulwa amandiya sihlulwa amabhosman sihlulwa amabhunu ayasihlula kodwa sisezweni lethu uyabona so nalento abantu abalwe beyiqhamukisa beyikhuluma la bethi MK iqembu le tribalism amangahlaza lawo mangakubuke manje masingaya in business vele business manje kubaba bonke abantu abane business bayiqhubha ngetribalism uma ubuka amandi akhuphulana wodwa ngeke wena umuntu omnyama usebenza khona kunikeza umqondo ukuthi wenza business kanjani kodwa azokwazi ukusizana wodwa mawuya endabeni zinengi ibusiness ndiqhutshwa ngetribalism akukho la iqhutshwa so asikho tribalism kumkhonto but si party noma silento elwela iSouth Africa yonke asinendaba ukuthi uhlobo lomuntu akho tribalism uma ungawukulalele kahle noma ubuye uyobuka ama video lawa izolo ngoba wonke umuntu obekhona lapha akawuvala umlomo nathi besibuka kulindani maphumula asuvala umlomo ngendade siyibuka lapha yabe ayikho language ebeyikhona bekukhona ngisho amakhosi amandebele kukhona amakhosi aseLimpopo kukhona Eastern Cape ayikho inhlobo yelanguage ebeyingekho izolo but abantu bakhala ngesizulu ukuthi bekukhulunywa isizulu wathi ngeke siye ukukhuluma isizulu esethu akukho okunye esingakwazi ukwenza noma esingakwazi ukukhuluma sizokhuluma isizulu kuphela lese sisazi otherwise singakhuluma iEnglish so wonke umuntu akavi nje ukukhuluma ilanguage yakwa MK angangena nomunye manje la ewumsuthu akakhuluma isisuthu sakhe sizomuzwa sikucoshe lokho okuncane esikwaziyo nesizwile akekho umuntu ovimbele ukukhuluma ilanguage yakhe so
asibumbaneni sibe into eyodwa sihlukane netribalism njoba sifuna ukuya kulento esifuna ukuya kuyo. Asikabhekani ukuthi mina ngumZulu lo umSuthu lo yini, but asingeneni entweni eyodwa ukuthi sifunani ngefuture yezingane zethu nange country yethu. Yiloko kuphela. Asingasi ukuba ngabase South Africa ngama ID necertificate zika matric nama diploma kuphela. Kodwa asibe ngabase South Africa ngayo yonke into ayibe yethu. Yiloko kuphela bengingakudlulisa babukhomo. Ngiyabonga, ngicela nje ukulalela ngale kuma comment section ukuze kuvuleke ispace sabafisa ukungena. Kodwa ngibonga kakhulu babukhomo, uLindani, uBabsokhulu, oMelvin, baningi ozama ngeke ngibaqede, baningi kakhulu. Siyabonga. Kodwa senzeni kuze kushaye kuze kudlule i29 singaphela amandla. Ngiyabonga. Siyabonga nje kakhulu. Siyabonga kakhulu kunjalo nje impela. So ibamba nje sigijime naye kuze kufike ilanga la. Sekulethi kakhulu njengamanje. Siyafuna ukuthi mhlambe kusasa makuyale laba overseas babuye nereport ukuthi kuhambe kanjani, bavote kanjani abantu, indlebe sithini, bathini bebexoxa abantu nje. Sifuna ukwazi ukuthi into ihamba kanjani, but siyabona ama video over bekuvotwa kumnandi kunje, but kunikeza ithemba kakhulu ukuthi la 29 nje kuyobe konakala kuZouth Africa. Hey Masibuko, angifuni ukubiza ngegama ngoba hey sukusabe ukuthi Lindiwe Masibuko uyemntana. Yo, hey liyangibulalisa legama nalesibongo. Hey ngihamba khona nje. Abonje uLindiwe Masibuko. Okhumalo. Hey lo magama lawo nje hey. Funa isibongo simele ngampela ngendlela eqondile. Ngiyanibingelela baphathi bami. Hey yazi ngijabule lokhu ngento yenzekile izolo. Mina ke ngicwele yonke indawo. Ngine nomuzi eSprayed eKatlehong nase eDalpark le eBrakpan kodwa ekhaya kuseNewcastle ngiqhamuka khona. Kodwa manje kune project engiyenzayo la eFree State yikho ngakhonanga vele nje nokuyi. Yabona ukuthi ngiphithiza kanjani. Kodwa engicela ukudlulisa kakhulu. Ngicela nje ukubonga nje uNkulunkulu ukuthi asiphe umuntu onjengobaba. Sibusisekile la eSouth Africa ngokuthi sibe nomuntu othi nanoma sengikhulile kangakanani kodwa abantu bakithi mabangakakhululeki sengamane ngatotoba ngaya khona. Ngithi uNkulunkulu amupha amandla. Ngihlale ngimkhulekela yazi njalo mina ubaba. Ngikhumbula na time sekuthiwa naku uyathathwa uyiswa le ebusuku ngaleza inkathi leza ezinzima. Ngavele ngacima iTV ngavele ngakhala ngathi ngcono nyolala ngoba ngeke ngikwazi ukuyibona lento. Ngiyambonga kakhulu. Bese ngizala kule ndaba ebekade yenzeka izolo. Yabona idiscipline yama comrade yama command eMK. Hayi ngibathulela isigqoko. Ukwabona ukuthi laba bakogogo ukuthi makunale micimbi nje ukuthi masekuqediwe ukuthi kuba njani. Uzothola omama bakhona bethwela amasavana emakhanda kuyabhuyezwa kwenziwani kuyenziwani. But ngithande the way sibe discipline ngakhona. Ngathi singahlala sinje siziphatheka sizihloniphe. Yazi thina abantu abamnyama siyasiqatsha ngobuthina. Ubuthina siyazihlonipha mani, imizimba yethu siyayihlonipha. Anyeke ngithi ngumama nje impela bese ngiyohamba nje impela ngithola amabhodlela ekhanda yesenyajava omama bangale hayi khona hayi kodwa ngithanda indlela abakade besiphethe ngayo ama MK izolo. Ngithi well done bafowethu, niqhubeke kanjalo. Bese ngiza kule point ubaba aye walikhuluma izolo leli lokuthi file kuhlukaniswe iNEC ingabi ama NEC members angabi futhi ama ministers. Hayi baba uhlakaniphile man. Hayi yabona babathi uhlala 10 steps ahead. I didn't see this coming.
but uthe mayihlaziya izolo ngathi no wonder singayiphambili because mina ngi-NEC ngiyi-minister I'm the one who's calling the shot ukuthi ubani okumele ukuthi adle ubani ongamelanga ukuthi adle uyayibona lonto le that is why singayiphambili siyizwe and I didn't realize this all these years until yesterday ubaba esekayihlaziya kahle lento ngasho ngathi yabona la hayi sibusisekile kumele sincele uNkulunkulu asasiphe yena sincele ulwazi from kuye athi nanoma emkhumbula ashiye siamile then the last one ngithi phambili ma MK phambili on Friday nje ngiyelifini angifuni project angifuni nix into ezongiphazamisa ngiyahamba ngiyo voter angifuni nix ithi ngabambezeli abanye abafowethu bazongena phambili ma MK phambili siyabonga nje kakhulu yazi wonke umuntu ongena lana unenjoy nje naye angiyazi yajo ukuthi qhamuka kuphi but wonke umuntu unethemba wonke umuntu lento uyayifuna kuyaqala nqaba mfowethu kade nanivota kade nakufika ama-election niyaqala nqa ukuzwa lo muzwa lo namhlanje nonke nozwayo kuyajabulisa bafowethu manje ngiyaxolisa nje ungena emlonyeni khona ngicishe ngicela ungazisho ukuthi ngisebenza kuphi kodwa la ngisebenza khona ngisebenza is a state, it's part of estate. Yes, yabona nje ngizoyishaya nje kanjalo nje uzwile yabona sihlukumezekile kunede kwahamba ubaba hayi akumnyama hayi kumnyama sibathe sithi kumnyama bafowethu izwanthina kumunyama maninga encourage ama families wenu omakhelwane abangani ukuthi asikhipheni labantu ingane zethu zoncela ithupha I'm telling you ingane zethu zoncela ithupha sodlana sodwa ngiyabonga ama MK all the best siyabonga nje kakhulu siyabonga sebenzeni ngamandla Putumusa siyabonga kakhulu ma MK sithenje 1212 ukuze bonke bangene nangu mazibuko phezulu lapha awu mazibuko ngempela basukume ngempela bamele isibongo sakho awu babukhomo hayi bengithi mazibuko nje mele isibongo usazongena ngizafuke nangu umusa lapha umusa Sindi uMike yakhe yamhlopha ngiyihamba ukuyivula nami ayivuleki sisithenjiwe Tsendani umunye futhi na izolo bimhlupha iMike Tsenjiwe Tsendani uTimatenda awunxesa yavela valwe mina ke iMike yakho awuphinde uyivule futhi sanibonani nonke bafowethu ninjani buto omkhulu ngisakwazi mfowethu lapha inetwork ivele ife lapha lezwe ngihlala kulo kuyabheda xese beniyaphila kodwa nonke bafowethu hayi siyaphila buto omkhulu siyaphila kakhulu akukho kuningi injabulo yodwa konke sikulalela izolo kube impumelelo abantu bayahlanya emakhaya konke nje kuhambe kahle kakhulu ngithi babukhomo asingayiyeki le platform noma ngabe after ama elections asingayiyeki ngoba siyancela lapha baningi abantu abazuzile omakhelwane bambonke kade beke ngelinye iqembu engilisho sebebuye ngapha ngivele ngidlule lapha ngidlula ngengoma zami la ezomkhonto ngishaye imoto kube nomsindo lonke lokishi ngithi wenzeni uzuma siyabonga hayi mhla sibuyayo ngempela sojabula sonke mfowethu ngisho lokho nje akuningi ngisho lokho ukuthi after sekwenzekile konke lokho sekwenza manje ayingaleka le platform sifundisane sasakhane namabhizinisi amanye sawaqala sibe kule platform ngoba sifuna abantu bakithi bephumelele beqhubeke beye phambili ngiyabonga kakhulu siyabonga nje kakhulu xa unamandla siyabonga kakhulu Musa usakhona yamshaya iMike
Thenjiwe Ntsindane. Okay, Duma. Yabona nje uMadinda nje uvika nje to all my commander. Yeah. My commander, we need to be very grateful kuNkulunkulu. Ukuthi umcimbi wayizolo uhambe kahle noma bezikhona ihibe kubonakala ukuthi ama forces of darkness enza sure ukuthi loluhlelo lwelokhuzana lwemanifesto lungaphumeleli bebefuna ukusibeka ehlazweni kusukela ekseni belokhuzile bekholude nabantu aba-own ama-transport ukuthi kwenziwe sure ukuthi abantu abaye estadium noma Success Stadium kube khona interference and the use of state resources wrongly where bekukhona i-signal jamming. That on its own shows ukuthi what kind of an enemy are we facing. And Maqabane is so important to this Bambane, is so important ukuthi we are focused, we are disciplined, and we recruit earnestly towards the last 10 days, for example. We are in the last 10 days towards the elections. The fight will be fierce on the ground. And let us make sure that we canvass each day until we reach that day of the 29th. Maqabane is so important again ukuthi sibonge lama platforms enziwe MK because umusubheka this is the only platform where MK has got a voice. Fanele siphathe kahle sithi uma senza ama discussions la siwenze as per the agenda which is the next item to be ticked. The next item to be ticked now is to make sure that we reach 2/3 majority. That is our target. Everything else, let it follow thereafter. Once on the 29th, we can't reach 2/3. The exercise is over futile because we can't change the constitution, which is our target right now. Which must surely 2/3 is osinikeza amandla without actually coming into bed with any other party, because amanyama parties will actually use their muscle to sway ama interest of EMK. Remember, EMK mele wonke umuntu. Even labantu abangayifuni MK uma siwinile EMK will actually take care of all the South Africans. Even laba bayi-opposayo bathene uZuma una 82 wenzani. Hayi Maqabane asike sibe clear la. Abantu abafuna ukubuza ukuthi uZuma uzokwenzane na 82 abakhohlwi logo because uZuma akayona leader of their parties. Thina we are content okuyi-leader yethu ukuthi noma na 82 we don't care. Unomqondo ophusile more than labantu abahlezi bebuza lo mbuzo noma una 25 lo muntu. He can't actually compare in actually making izinto eziphusile in decisions than uZuma. Obviously umetheni ufuna ukufaka umuntu ona 35 esikhundleni saZuma uyadlala lo muntu ubani ona 35 ongangena lapha. La we are actually fighting the West. We are fighting the WMC. And the umuntu ona 35 won't be able to do that. Umuntu ona 35 uma engasanikezwe u2 billion angawuthatha u2 billion. Nangu Khumalo, he took Khumalo even probably less than 10 million ukudayisa the whole of us. Ne? Ungizwe naye uthathe that 5 million awutholile ukudayisa thina. So uZuma wanqaba u2.6 billion uthi ayeke yonke lento. Comrades, please, let us be focused. Let us be disciplined. Let us have the high morale to reach the 2/3 majority. Let us recruit each time, each day, until the last 10 days are actually out, so that we can cast our vote. Into ebalulekile right now is to make sure ukuthi abantu abangazi ukuthi kuzovotwa kanjani sibancede at all times. Sibancede at all times, because that is our target right now.
Ngiyabonga Maqabane. Siyabonga kakhulu Duma. Mahle kakhulu amazwi akho. Ayasikhuthaza kakhulu nakusasa ngo-8 sizobe silana. Ukhona umfo uMancamncene uzobe ezo-trainer bonke abantu abama-party agent nabangasiwo nje. Just ukwazi ukuthi iziphi izinto ezilindelekile nekumele uzazi ukuze silaphayana wonke umuntu abe nehle lokubona ngoba kuyimanje kagogo baplana ukuthi bazorobha kanjani. Bazorobha vele mangabe ungazi ukuthi iziphi izinto ekumele uzibheke ezibalekile. Na tomorrow nje ngo-8 sobe silapho nje la sizotrainwa. Siyabonga Maqabane. Can I Yes, move out of 8 the main frame so that other people can get in? Thank you. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Yebo. Mazibuko. Network ibashayi nazo. Babukhomo naphila. Hayi siyaphila mfowethu. Khehlala kithi ake ngithi nje zijabhile. Namhla izitha zethu ayiza ezazihlekisa ngathi uNkulunkulu okhokho bethu uNkulunkulu isihlabelelo leso uNkulunkulu wamakhosi akithi uNkulunkulu oshaya uNkulunkulu odinga nosenza ngakhona uNkulunkulu oyenza uNkulunkulu osikhukhune Baba mveli inqangi siza kuwe sabantwana bakho sizobonga sidlulisa ukubonga kuwe uNkulunkulu uJesu Kristu sizobonga Nkosi ukuthi sithe sabantwana bakho sibancane sathi uma simemeza Nkosi uma sikubiza ngazo zonke inkathi wasi uyasilalela wena uNkulunkulu nomusa sizobonga Nkosi sizobonga umusa sizobonga amandla akho usikhombise wona izolo eOrlando Stadium sizobonga Nkosi sibonga siqedi sizocela futhi uNkulunkulu namandla ukuthi ngelanga la nge-29 uphinde ube nathi nesuku engcwele sizocela uNkulunkulu kaShembe sizocela uNkulunkulu kaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi ngelanga la nge-29 uphinde futhi ube nathi sibumbane sibe banye njengebumba likaSimeni Nkosi sesishile kwanele sikhalela ingane zethu sikhalela abazukulu bethu sikhalela isimo esiphila ngaphansi kwaso wena wathi baba masikhala kuwe uyanqamula wonke amaqeda nisuke esibhekene ngamathi sikhathi sikhanyisele moya engcwele akekho umunye singacela kuyo usathana uphe wethu usathana uphe wethu umakeqangana ngayo yonke into sizozicelela kwenkosi singaboni siyona imihla namalanga kodwa akekho umunye singakhala kuyo ngaphandle kwakho Nkosi izwa imithandazo yethu uNkulunkulu namandla onke amen babukhosi Amen babukhosi it was my first time ever empilweni nami attend rally izolo ayayiphazamiseka ama-rally esikhathini esiningi ngoba ayabanga ebengamasabatha kodwa ubaba wathi uma ememeza ngeyi-16 ngathi ayikho enye indawo engisangaya kuyo ngoba ngiyayazi ireference kababa akanayo ubaba Zuma-ke abantu bangakhuluma nje konke ubaba uhambe yonke iSouth Africa esebenza urecognize worldwide ngemisebenzi yakhe eyenzela ama-South Africans ayikho into mhlawumbe ongayikhuluma engaphikisa into ephansi ephepheni kuma-records babukhomo for the first time ngi-attend rally bengiqala ukubona i-stadium sigcwele ngaphandle kwama-hands out ama-t-shirts bengiqala ukubona i-rally i-attendwa i-stadium sibe in full capacity ngaphandle kwama-posters emgaqweni ngaphandle kwama-door to door thina la eGoli nje ngila Midlands mina ukuhlala la eGoli asikaze sibone MK ingena i-door to door kodwa indlela bakukhoma khona into abantu abangayikhuluma uyazi ukuthi izola amabhasi abe less than 100 I swear to you amabhasi izolo eOrlando abe less than 100 ku-West Wing nje la siqhamuka ngakhona masivela eMidlands amabhasi mhlambe abe u15 to 20 lapha eparking ukuya ngale emzimhlophe ubuye ngale eEast kuleli side leli laseCourt amabhasi they were very few kodwa babukhomo ngenxa yokuthi lento ye-MK akuyona ekababa uZuma lento ye-MK akuyona eyomuntu kaNkulunkulu ngqo esebenzisa ubaba Zuma ngicela ukuhlehla khehla lami uNkulunkulu siyabonga
Siyabonga Mazibuko, siyabonga nangokhuleko. sikhuleke bengicela sikhuleke igeneration esiphila ngaphansi kwayo, sikhuleke iy'ngane zethu zabafana, sikhuleke iy'ngane zethu zamantombazane. Iy'ngane ziyaphela sibhekile babukhoma esizweni, izandla zethu ziboshiwe, izandla zethu zinqindiwe, isizwe sifa phambi kwethu samadoda sibhekile. Ayikho into esingayenza babukhoma, umthetho ugcina endlini kuphela 8 hours wonke. Ingane sesihogweni esikoleni ifundiswa ngesex, ifundiswa ngayo yonke imikhuba babukhoma. iBhayibheli selavalwa esikoleni, amabhayibheli areplacewa ngama-sex. Ngobani babukhosi? Senzeni kangaka? Senzeni kuleli zwe lomkhulu kangaka babukhosi ukuthi izwi lingaphelele ezandleni zethu sibhekile? Bengicela uNkulunkulu ethele umusa, uNkulunkulu ebe nathi babukhosi, wonke umuntu okuphanele. Bengicela ukuthi sikhulekeni bafowethu, noma siyavuka noma siyalala noma sisemsebenzini. uNkulunkulu akanasikhathi ukuthi umbiza nini kanjani, noma uguqile noma umile noma ulele. Asimemezeni uNkulunkulu bafowethu, uzosizwa. Siyabonga kakhulu Mazibuko mfowethu. Siqhubeke sithandazeni singayekini bafowethu. Izwe lethu liyokhululwa yithi. Akekho umuntu